Nathula kamnandi masiyene swing. Amen. Siyene swing. If there's one thing for sure, umshado umnandi. Mara emshadweni kuyakhala. Abakutshela nje lokho emshadweni uzokhala umuntu ubuza ukuthi hey ngoba kunosisa abakhalisa ukhalisa ama 2000 akawuhloniphi umshado. Yo, ama 2000 akawuhloniphi umshado futhi akawuboni. Yazi into izele emshadweni. Number 2, ubushade nendoda yakho ngoba isasebenza yazi one day umsebenzi uzophela usale nayo. Iphela inyanga kungena income. Masiphaleni kanje my beautiful couple. Nithena ngama yellow phone noyithu. Bathi masamele. Mamela bomama yenza sure asoloke khona amadoda anemali udlula indoda yakho. Number 2, basoloke bekhona osisa bahle ukudlula unkosikazi wakho. But it needs you understand yini engiyifunayo kulomshado. Noba ngathelwa ngeacid ngamthande nje lo. Noba kungathi umsebenzi uphelile ngamthande nje lo. 5 minutes yami phelile. Thank you for your time. Book of John chapter 2 verse 1. Uverse 1 ufundeka ngalendlela. Ngaleni iBhayibheli engiphethe. On the third day, a wedding took place in Cana in Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples had also been invited. NguJesu usemshadweni eCana bekunomshado. Emshadweni lithi iBhayibheli uJesu wa-invitewa. Wayengayanga uyoshadisa. Why invite? Let's invite Jesus. Kanti ngenkathi bem-invite iwine izophela ngoba iwine iyaphela emshadweni. Yaphela iwine, thank God. Ukuphela kwewine, Jesus was on the gate. Asithi invite sisi in umshado noba niye esontweni mara umshado ophumelela ngumshado nomfazi ovuka ngo12 angimona woke imfuwe kuwena mudi. Mina, if there's one thing esikoloza ngayo, mina ungangenza yonke into but I have a partner who prays for me. If there's one thing esikoloza ngayo, I do have a partner who go on his knees for me. And uyangazi ukuthi ngiweak. Uyangazi ukuthi amehla kavalekanga, but I have someone who prays for me. One thing, have a room, have your war room, have your prayer room, whereby uzocaba umyeni wakho baba le ndoda ongiphe yona iyangihlula manje. Le ndoda ongiphe yona itswata ulongo nathi. If there's one thing for sure, indoda iyabekwa emthandazweni. And once wayithandazela ungabizi indoda ngosiphamandla, indoda ibizwa ngobhele ngokhuboni. Indoda awuvela uyibize njengegama. Nkosi yami. Obagcina hlonipha indoda yona izoba i-ATM kuwe. Hlonipha indoda angeke ucele imali izoyidilika imali kuwe. Hlonipha indoda izokubheja imali. And listen to me very good, please. Listen to me. My time is up. Thank you for yours.